Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sale satideka. Ngibona kukhona othi umpumelelo uyokhokha iphutha, ulungisa iphutha lokuthi la washaya intombi. Mase ke uyolobola umacele uNosipho. Lezi zinto uNompumelelo ayibo. Lezi zinto uMpumelelo ayiphethe ilezi atshele ngazo umsele ukuthi kufuneka lezi zinto la eyolungisa khona iphutha. Nezibongo nezithakazelo ayibizayo akukho la ukuthi khona Ndosi. Ngiyazi phela ukuthi ucele kunoNdosi phakathi engikhohliwe okunye. Lana uthi uMakhanya nje ile ex yakhe. Lona ngosese uMpumelelo uyokhokha lapha ama damages, uyaphinde futhi uyalobola ngelanga elodwa. Usho uMpumelelo lo owathi uVuyo waphoqa izinto ngale photoshoot ye pregnancy. uMpumelelo lo ade ebuzwa uMayeni ukuthi usebenza phi ngoba uhleze embone esekhaya wathi uyihustler. Kanti kuyimalini ukulobola? Okwama-damages sazi ukuthi kugugezwa ney'ntombi, sazi indlela abala ngayo. Wathi umsele kushuthi phela usiyolobola esebala izinto ey'ningi. uMpumelelo iyena lona imshayo ade ehleka uMpumelelo ubaba uNdaba embuza ukuthi unamalini ngoba efuna isithembu. Wagcina esethe into esuka ngaphakathi kuyena akayibalanga-ke yemali ukuthi imali ikhona nohlobo lomsebenzi awenzayo wenzani owamabhizinisi mhlawumpe awaqalayo-ke sabona ukuthi mhlawumpe-ke ubona ukuthi njengoba ku-TV kuzosuke ngitshontshe izinto zakhe ngoba vele bakhona abantshontsha-ke ama-ideas abanye bewenze kangcono bewenze awabo into esivamisile-ke. Wathula-ke uMpumelelo namabhizinisi akhe asiwazi. Lawa ayetshela ngawo uTirelo wathi nje uMpumelelo uyagagamela akafuni ukuqala kancane, ufuna zonke izinto, ufuna ukubamba lapha nalapha. Into ezwakalayo uthe kodwa akekho kumabhizinisi omndeni. Kodwa into esasizwile isho baba uMseleku ukuthi uMpumelelo uzogada amabhizinisi, ulwandle agade imizi ngoba ulwandle ileyo i-role yakhe ukuthi izindlu zonke or ikhaya lonke libheke olwandle nayikhumbula leyo ndaba. Manje usenemali kwenza kanye. Hayi guys, bengise episode 8 ubuke ukuze sizoxoxa-ke sesisho ukuthi kanti kahle yini kangaka. Isho sizoyibuka abangabi kodwa namanga kakhulu mawukuthi beza namanga futhi hayi ngeke. Yabo uMpumelelo uyajika. Ngingakaphumi-ke kule khuzekani. Yabo ingane mayincane ayiqondakali, ingane nje mayisanda kufika ayiqondakali. Inike mhlawumbe kuze kuphela unyaka mawuzoyibona shuthi phela nonke-ke iy'ngane zenu ngesikhathi ezincane nonke iy'ngane zenu ngesikhathi ezincane zayifana namaNdiya, ezinye y'fana nabelungu. Yini lo mkhuba eseniwenza? Angeke uyibone ingane evezwe incane ukuthi ifana nobani? Hayi, ngisakuganga nini. Nkosi yami, khona lo uphethwe umoya omubi osibizele esihogweni uthi uMpumelelo akalona Indiya, uhleba ingane usana. Leya ngane ngiyazi ukuthi njengoba uthi nje i-Indiya wayibona incane wabona iy'nwele zonke-ke iy'ngane ey'ncane zinjalo. Ngisho ngabheka manje la online uyinika isikhathi uthi uyabheka ingane ayifani ingane nje encane ayifani. Angazi ukuthi basuke sebesho kanjani ukuthi izandla ingane nje encane angeke uze uyibone. Ilinde-ke ize ibe na-1 noma ibe na-2. Manje lento eniyenzayo ibizwa ngani? Eyigaza nikhuzeki. Khona othi nje akusiyingane kaMpumelelo leya. Yawu Nkosi yami, aniphathe kahle. Mina ngicela ningangimeme ey'ntweni zenu ey-wrong ngoba ngiyibonile le comment ithi hawu. Angithi uMpumelelo siyazi ukuthi useney'ngane eziwu-3 lezi esizaziyo ezakhe. UGeli-ke lo naye unengane.
Asazi-ke, angazi noma kukhona la wa-confirm-a khona ukuthi ingane akuyona eyampumelelo. Khona-ke olunguze ingane, sesingane ayifani noMpumelelo. uMpumelelo akalona indiya, ingane encane iba njalo. Ingane nje encane zonke. Ingane iba umlungu enye ibe yindiya. Ilindeke kuphele unyaka noma iminyaka emibili isiyabonakala-ke sinebala-ke eliqondakalayo ukuthi ibala layo linjena, amehlo yonke leyo nto. Kayizekani ukuhleba. Cha waze wasidida kuMpumelelo. Sengilindele ukuzwa nje kahle ukuthi kanti isihlobo esihle usicelaphi manje. Kodwa amakesi lawa awaphethe yiwo kade etshela ngawo uMseleki, ezethi uMseleki izinto ey'ningi kanje shuthi uyalobola straight, okukhomba ukuthi ubengaloboli. Uma seyivela manje le promo useyicela isihlobo esihle. Abangagangi phela ngathi size sibone, abaveze nezinto ezi-educational. Okunye sicela uMangwabe. Ngisezoyenza leyo video ukuthi why sizocela uMangwabe kule show. U5 minutes nje kaMangabe ubalulekile. Yebo, ngiyabonga guys, ngiyabonga kakhulu. Kokunye ngibuye ngiheme, ngiyaxolisa. Bye.